Brashaka, sitshele ngegame namhlanje. Game namhlanje esamabhakaniya asinyathi thina yabona. We will take a game as professionals. Angithi thina siyama champion. So siya understand ukuthi each and every team siya welcome and then si treat the way ufuna treateka ngakhona. Angithi arena la Grootman. So siyodlala ngabantu yabona. But enye into ne singakhohlwa ne Sundowns sidliwe. Yangithola. Sibonge. Okay. Isundowns sidliwe namhlanje. Tshela abalandeli bePirates sizona ubathembisa ini njengoba namhla sizidlala iPirates neClassic Stars. Yabona Grootman lamne amabhakaniya one thing for sure igame last week mawungayibheka kahle thina sizidlile thina kahle yabona and kona lento kanje thina ama supporters I understand ukuthi kune luck ebholweni luck that day was in on our side but naye yazi Sundowns fair ukuthi hayi but ukusukela manje ibhakaniya phambili we go. Uya confirm ku final engila uya khona. Bheka ezinye izinto azifuna uconfirm bring what belongs to Caesar. Danko. Okay, siyabonga.